Ngani ngempela? Yazi nami ilanga nje lize liyashisa. Ngicela ungibonele phela isikibha sakho yazi. Lapho baby, yazi khona into eyenzekile namhlanje engimangaze kanjani. Khona usisi nje engimbonile kade ngidlula endleleni. Ugqoke the same skibha engakuthengela sona nge-Valentine. Yazi ngithi ncamashi. Ngithi ncamashi, ngithi ncamashi. Anaskiphile lo siskibha. Sihle. Sihle. Akusanda kuthola ikhole ephuma luhlanga lo. Uhlanga ubaba wakho yini manje? Hawu. Setheni-ke manje baby? Sekunesilungisa izinto emva kwayo yonke into eyenzeka icabanga lona. Wena-ke wasiwathini kuyena? Futhi lokho ngeke ubuyise ulidi. Ngisho ngenzani ngeke ubuyise ulidi. Hawu kodwa baby, awuboni ukuthi uyafuna ukuthi abe sempilweni yakho ngokumakho? Ngiqale. Cela, ngiqale. Ngiskipha futhi usibuza ngasibele usiphiwe. Ngiyaxolisa-ke nangokukhuluma ngobaba wakho ukuthi bengizama ukusiza nje. Ngiyazi ukuthi uzama ukusiza. Ngala. Yazi bro, ngike ngaphela ngawo phela ngithi leskipa sikwendlele bese kushube ngalo phela. Yazi mhlanga wabanye. Hey, akazi into ezoyenzeka la, bra wami. Hey, hey, hey. Kodwa ke awungichazele la kahle, bra wami. Uyomzipha kuzibona yini baba wakho? Eish. Mfethu abengathandi ukukhuluma ngaleyo ndaba mfethu. Phela mfethu ukufeba kwalo muntu lo kwenza ukuthi oledi limashe emhlabeni. So manje angazi ngampela mfethu. Ngiyakuzwa mina mfethu, ne? Kodwa mina ngifihle iqiniso, bra wami, yabo. And ngiyabona ukuthi ulokhu udlala ngalamathekeni la, yabo leyo nto. Yabo mina ngibona ngathi wena ubalekela iy'nkinga zakho nobaba wakho ngendlela oyenza ngayo. Wena namanje usa-understand le nto, ngihlezi ngikutshela boy. Le nto isegazini, ayikho into engiyibalekelayo. Uyabona lo mphezulu njengoba washaya ulokhuza ama-out ababancane namathekeni ababaningi afuna ukuthi le nto mfethu, le nto siyama-gents mfethu, siyibambe kahle siyibhalansise mfethu. Cha, wekehlule wena. Kodwa ubungayenzi nje le nto lesikhathi ekhona i-oledi. No man, yabo kusekhona oledi mfethu kohlukile. Sesingekho isidingo like serious, yabo kusekhona. Poison besuse labantu ngibayenza labantu nganami. Ha! Hello Bem. Ungihlangabeza phela. Ngikufica endlini ngisabambekele la engihambe khona. Hayi vele hlezi uyenza yini? Awu, awu kahle ngikubona manje man. Yazi ngamaphepha. It's okay. Ekusebra wami. Ungishayisa amanzi la mfethu bese ngiyayifaka nkabi yami. Bekusihleni loyo ngaze ngalela. Uhlangana kunosihle wena. So wazi ngisho ivoice lakhe. Hayi bo Siphiwe. Usihle umngane wakho uhleza la, obvious ngizwazi ivoice yakhe. Mawusho njalo ke. Esinke isibrown laphana ekhabetheni. Esi brown pho, uyi hayi ngeke mani ngingadli mina. Sengizolinda umama abuye emsebenzini. Hey, uyazi uba umlungu onibhizi udlala nesinke esimhlophe. Hello Sibongo, uSihle ushiye ifoni yakhe lana mfethu. Hayi bo, kanjani manje? Yazi bengidinga ukukhuluma naye kanjani? Khona into ephuthumayo. Awazi ukuthi uku Ngicabanga usayothenga insangu yabo, kodwa ngizomtshela ukuthi akufonele uma sebuya. Hayi okay, uthi ngimbheke nami ngapha. Imake, imake, wo wo wo, Sibongo. Sibongo. Yazi bebe kade endlini abantu kade bengincoma gqoka isikibha sakho. Asuphi sona? Hawu lesi. Yo, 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 Amanda mfethu. Hawu yini bebe? Akusona isikibha sami, lesi sikibha sabra wami ashiyela last week siphuza. Aphe ngiyaxolisa. Uxolisani mfethu, ukusho ba ukuthi ngene kwa-drop wami uthethe into engikutshelanga mina. Hayi kodwa bebe nawe uyathanda ukugqoka into zabantu. Imina uthanda ukugqoka into zabantu, ntombazane ugqoka kanjani wena into engakutshelanga yona? Yazi ukuthi ngiqotha nabantu ngampela mfethu. Abe ngiyaxolisa. Uxolisani mfethu, ungena kanjani ku-drop wami uyithathele into mfethu engingakutshelanga mfethu? Abe ngiyaxolisa. Uxolisani mfethu, nginalama-fridge ngisawafuni wonke wedwa. Uyathanda ukuyenza lento yakho noSibongo. Boss Bong. Amanda manje. Ngiqonda ukuthi Amanda, ngike nawe ngikhumbuze i-ex yakho. Oh mina ngikhumbuza i-ex yakho mina. Namanje izinto ozenzayo zingikhumbuza i-ex yakho. Yazini futhi mase ngibuka usikhumulele isikibha phezulu. Sihle. Vusi. Vusi la. Sana sami. Ngizwile ukuthi bowufikile la ekhaya namhlanje, bengifisa ukuba Nawe yazi. Angizwanga Vusi. Uthini? Bhuti. Ngihlezi ngikutshela boy, lento isegazini, ayikho into engibalekelayo. Yabona lo phezulu njengoba washaya lokhuza ama-out ababancane namathekeni abamaningi afuna ukuthi lento mfethu, lento siyama-gents mfethu, siyibambe kahle siyibhalansise mfethu. Lento isegazini. Awu mfethu manje buka lesikibha sesigqokile, ngikutshela ngithi khumula isikibha uma ngibuye wena ngibuye sesigqokile, ngivele ngephi inkinga yakho mfethu. Hawu Sihle. Sihle yazi bengikhuluma nobaba wakho. Sithando sami, ngiyachaza. Akuyona nje. Ukusiza uchaza ngempela ukuthi ufunani kusisi wami.